Just ini ngesiZulu engena manje. Sanibonani kanzakwethu, le iMashiya Online TV. Kanti lokhuluma uSibusiso akasithola lapha emkhanya kodwa ngaphansi kwenkohlo uMdletshe kwaqhubani kwahlabisa. Kanzakwethu sebefikile eSouth Africa iNdimande Brothers, kanti siyazi ukuthi-ke lezi nsizwa kuthiwa ibhekene necala lokubulawa kukamculi we-rap wabulawa ngo-2023 u-AKA owaziwa ngikaKenan Forbes kanye nomngani wakhe uDebelo Tips. Kanti lezi nsizwa zisuka eSwatini zifikele eThekwini lapha eKing Shaka International Airport. Zifike namhlanje ekuseni, kanti zizovela eDurban Magistrate Court. Kanti maningi amacala ebhekene nazo lezi nsizwa, okubala lokutholakala nebhamu kanye nenhlamvu engekho emthethweni. Kodwa-ke nansi ividiyo iyalandela. Ngakhohlwa ukusubscribe nganzakwethu kule channel yethu esakhulayo. Danko. Let's wait here. Wait. Let's go. Let's go.